Phela mangagcina ngolesihlanu bepheke komfula ngiyakwazi ke lokho. Kodwa lokho ufika nakho kusha phela. Hayibo vele uthi ngisukume ngekhona kwayimanje. Awuyibambe lapho ke we babazile Ntombi kaNhlanzi ngize kuwena ngifuna ukukhuluma nawe. Kancane sisi. Cha phela vele mina ngithi vala ucingo ngifuna ukukhuluma nawe angathi ngiyasho. Kanti yini ngempela masibisi indaba. Yini ukhohlakala ngaka? Uyazi noju kanjani le ndaba ngiphazamisa kuyona? Noma ngathi indaba enojule ngize nayo. Uxosha ingane yabantu makathi angithini ebusuku ihamba nosana. Hayi kanti ngithi uzokhuluma into esile uzongitshela ngaleyo nto le. Hayibo makatha. Hayi ngeke. Umfazi unenimba bekufanele uyizwelele yangani. Ungazuyixosha phakathi nobusuku pho. Indaba ungashonga ukuthi ngcono ayilali ivuke ekseni ehambe. Ilali kanti wena makhona nawe umexosha uxosha kanjani? Uthi umxosha phela umxosha leso sikhathi fanele umsheshise nje. Hayibo makatha. Hayi wangibhedeli mina. Ingane yentombazane ebusuku ebumnyameni ihamba nengane. Hayi ngeke. Ize kuwena ingane izokulethela ingane yendodana yakho. Ingane kaNgoneni uyayixosha wena. Akusiyona ingane kaNgoneni le. Lokho engikushilo mina ngathi ayihambeke. Ngiyoneni ke lapha. Ngempela uqinisile ukuthi le ngane akuyona ingane kaNgoneni. Uyibusisile kahle le ngane. Sibisi mina ngiyazi ingane akusiyona nje kagumeke. Ezinganeni zizonke ke zikaNgoneni ngikutshela. Ingane kaNgoneni yona ngane efana noyisekele. Hayi ifana noyise izinqotho ngisho kuma kwemlenze ngisha amehla la ezibhokoda ngathi awakho nalamahlombe acujile ngathi yihengelo cingo eyala ikhaya ke Ntombi ngikutshelele impi bemfe yomlomo leyana manje kushusa ayisezobafunza abanye abantu ingane phela ngathatha phela nakancane nasekhabonini kodwa nje ingane kaNgoneni liyasisi noma ungapika noma ungenza njani kodwa nje ingane kaNgoneni le izotha kanti wena wasuyazi kangaka Makhelwane lengane ubusuyibuka kangaka lalela ngizinikiza isikhathi ithe nje mayingitshela usizi leyo lengane ikhala isungixoshula uMangoneni iyadabukisa ingane yakhala ngayithatha ingane ngayibuka Makhelwane ngayibuka yonke into ngayibuka ngayikhipha ngishina kuyena inana leli bala likaNgoneni la ilale kwami isukela wayixosha ngithi usuyi-social worker wena manje usayishona ingane chazela mina uyi-social worker le ngane bothi ayishona ephe ebusuku ayibuyele live la khona kanti vela Makhelwane lento uba bekuthiwa yenziwa kukhulile ubuzophatheka kanjani musuthi hayi angiphendule ukuba bekuthiwa yenzeka kukhululiwe lo zalo wena buzophatheka kanjani ibingeke izenzeke lonto ukhuliwe ingane zakho uyazasi ezakuphi uzela impela umntana wami kodwa ingane akusuke yazi ukuthi yakwabani hayi lo hambe thatha amashansi nje uphindile uze la ngoba uyazi ukuthi ingane kaNgoneni iphiko wena iphiko noNgoneni ukhohlakaliswa wena ngempela wena kabi nje lentombazane ngicika inginyanyisa boma ngibona ngivele ngize ngivuka uvendle ngiqinisile kubonakala ngesikhathi oyixoshe engase ukuthi nje ucikwa intombazane uzophika igazi lakho hayibo wemasibisi kube lentombazane yangicika kanjani ngihlangqala ukuyibona ingakakushiya nje obisi nengane yakafika phela le ntombazana ngeqala ifike inentuza lapha kosofa bami igqoke nebhlukwe ichafuza ushephe izichafu iyangicika ngiyayitshela intombazane ngiphumela endlini yami yagoloza isifika manje sizothi nengane ingoba nawe uza ngale ngqondo yakho akukhulumi kanjalo nezingane uza ngale ngqondo yakho na yayenza lezo zinto yayibona le ngqondo yakho cha akusona nje ingane yaNgoneni kodwa kusizike isizele ingane yakho noma ungathi iyaxhafuza noma izele ingane yakho akukho lozoyilahla khona akusona nje yabonakele yamakhelwane noma ungayithanda Ntombi noma eyangoneni nje wemasibisi phela mina ngifani nawe abami abazukulu ngiyakwazi ukubabona angifani nawe nohamba ubutha zonke ingane lezi kwamanje umbonge emhlezi nengane laphana okuthiwe yakhe akusiyona kambonge le ngane akwazi ukubona kodwa kulungile mina eza kwami ingane ngiyazazi sisi kulungile kodwa ke mina yabona njalo ukuthi uyayibona ukuthi akuyona yambongeni mina ngiyayibona ke le ngane ukuthi ingane kaNgoneni uyothi ngasho uyadela ke wena futhi ke mayiphuma uNgoneni uwazi ukubonela abanye abantu awukwazi ukuboneza kwakho yabona mayiphuma uNgoneni ngifuna ukumtshela lento oyenzile ngiyazi ukuthi ngekayithanda ngoba ingane yakhe nawe uyayazi ingane yakhe akekho umuntu ongamazi uNgoneni athethana nophindile angekazazi yazi kwakhe yazi lo Ngoneni lo ndaba ngizomtshela phela mina ngekazayazi ngizomtshela futhi ngifuna ukutshela ngisho ugumede ukhohlakele wena ngoba ibona ngoba phela ngitshele ethi ayihambi isoni ngeke iphinde izibuye la ngitshele kahle yabo maye ngabe ibuye phela uphindile kathandani nawe uthandana noNgoneni ungayikhohlwa lo ndawo iyobe nesibindi make yabuya ngitshele ibona noma ingangaphi yabona labamithesana khona yilabo ezobonana khona bekhuluma indaba yengane ngeke nje ukhohlakele wena nakwayi wena futhi yabo nje umtshele ngiyazi uyayidlalela ngizomtshela singaxaba into ehambayo phela akunandaba xa sinendawo lokuxabana ngizomtshela uhlangana nalo usibise semathuneni ngizomtshela uNgoneni hamba ubheke mayike waphuma nje ngizomtshela usile wena into ngabe yayenza wona ngabe yolungisa indaba le yangane oyondlawo lapha kini lokhu ingane yami akusiyona umzukulu wakho ngiyayondla ke mina ke wena uxosha le ngane ngoba ungafuni ukuthi yondliwe la ekhaya hawu uma ufuna ukondla masibisi phela izokondlwa wena mfana ngoba izokondlwa uyise wayo wayo uma ufuna ukondla ke masibisi ngaphela wona vele umsamari olungileyo uhamba wondla nje ungayithatha uyondle wenze noma yini uma ufuna uyipheke uyithatha uyipheke ngeke ngiyenze le nto ngondla le yayafika nombongeni lapha yena bangitsho ukuthi ingane yakhe ngayamukela ngoba engitsholo uyise wayo ukuthi wena yini inkinga yakho izokondlwa wena le ngane fundekela ngengane ngoba nakungafuni le ntombazana ngoba ungafuna uphindile nje usuzophika igazi lakho waze wasabo we masibisi yazi le ngane ngisizayo na mina la ekhaya thina sinomsamo onzima kabi thina yasinomsamo ningcono lapha ngoba namakholwa ke nani namsamo la ekhaya le ngane bezihlayela amathonga lekhaya bezoyiphula iphoqoza ayiqeda ayithi nya awu amphula nini uNgoneni
Sengiyahamba. Usho ukuthini masho njalo Masibisi? Hayi bani ngizikhuluma Usho ukuthini masho? abantu. Hamba impela ke uyabona ke. Sengene. Hamba impela ke uyabona masoya lapho kusoxabana impela nje. Ho. Hayibona imhlola. Ngeke ke nje ngize yabo indaba langane ngeke ngivume impela sengiphikela kwayikhona lokho ke manje ke sengizoyiphikela kwakhona lokho kusho Masibisi. Hayibona imhlola. Ho. Ngibona impela nje yakhe vele ungonena ngiphike ngibonile vele ke yakhe ingane. Kodwa phela lezi ezikhona zanele bakwethu. Zanele. Ngiyobuye ngiyivume ngelinye ilanga. Okwamanje nje ake behambe beyondla beyikhulisa. Yazi sidina kanjani ingane encane. Sefana lo ngikhulisana nayo manje sithenga kuyona le mali kaNgoneni ngidleni mina. Mase izothathwa yibona yonke le mali. Hayibo bengazongibhedela mina. Bengazongibhedela mina. Hawu, akuhambe nje ikhulisa ingane ngeke izife. Ngeke nje izibulawe indlala. Banemali uhulumeni uyayifaka imali la inyukile kwakunyuka manje lo mali. Izophila ingane akangeke mina. Sobuye siyibone. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ke ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.